everyone. Yeah, thank you so much for watching. Today we'll be looking at Dlamini Wedding Part 2. So yeah, stay tuned, enjoy. Yeah, lots more coming. Thank you.
Losuku lwanamhlanje lobuhle obungaka obusezingeni eliphezulu kakhulu. Ngicela sibashayele izandla. Umndeni wakaDube, umndeni wakaDlamini, ihlobo makhelwane, zonke izintuthwane ngaphakathi kwethu siyanamukela. Sizodlulisela kubaba umfundisi aphothulelo umsebenzi omhle kangaka. Ningabi nomona, iyanconya lento iyajabulisa kube umsindo wejabula. Siphile esikhathini la kunomsindo nje eyihibe ezweni lethu, kodwa into enhle kangaka akube yiyo i-deviation esikhumbuza ngobuhle bempilo. Baba umfundisi. Haleluya emshadweni. Haleluya emshadweni. Ake kusho umlelezelo woDube. Ake kusho umlelezelo woDlamini. Hayi okay draw 50-50. Abeka abahlula abanye 50-50. Amen. Siyabonga abazalwane, siyabonga ku-MC wethu egameni lenkosi. Amen. Siyanemukela sizweni nijabule nithokozile kulomshado walama couple namuhla egameni lenkosi. Ngokuphuthuma nje ngibona uBishop Nhlangothi all the way from Gauteng. Gijima Bishop uzosikhulekela uvula umshado egameni lenkosi. Waza Nhlangothi, waza. Awuthi nje le chorus lokholwa lapho DJ eseza uBishop Nhlangothi egameni lenkosi. Oh, alikho abazalwane bangasihlabelelela nje. Wena wedwa baba wethu ofanele ukunikeza udumo, sivuka ekseni babona amandla, sibheka phandle, sibheka yonke indalo, sithi ungcwele Jehova. Siyabonga kakhulu ekseni babona amandla ukuphumelelisa omyeni omunye akwazi ukufinyelela kule ndawo. Baba sibongile nakumndeni baba wethu, siunikela kuwe wakaDlamini. uNkulunkulu ongcwele siyabonga, usenzele okuhle ngawo. Siyabonga nomndeni wakaDube, wenza okuhle baba ukuba namhlanje uhlanganise nathi baba. Siyavuma ngoba kuvume wena ekuqaleni. Siyabonga kakhulu Moya Oyingcwele, sisho ngaphakathi edwebeni inhliziyo zethu sithi inkosi akube njalo. Sikhulekela Nkosi yami losuku ukuthi inkosi kungabikho okungathiya lobuhle nalobumnandi balomshado sukuqala noma usiyophetha. Moya Oyingcwele siunikela kuwe. Siyabonga kakhulu konke okuzokwenziwa. Sithi inkosi akube umsebenzi wezandla zakho owawuqala. uNkulunkulu onamandla wonke, akekho ozowuqeda, akekho ozowuvimba, kodwa uzoqhubeka njalo. Sibongileke baba wethu onamandla lobuhle obungaka. Thatha udumo silinika kuwe, sithi Nkosi yethu ufanele, ubayede, ungcwele. Siyabonga egameni kaJesu. Amen. Siyabonga bazalwane, lingahlala phansi kancane bangcwele. Amen. Siyabonga baba uNhlangothi egameni lenkosi. Haleluya. Bazalwane, ngaphandle kokuchitha isithuba
ngaphandle kokuchitha nje isithuba ngizovulela le couple izwi lenkosi bese siyabasayinisa sibafungise bazalwane bese niyabathatha niqhubeke nabo ngokohlelo oluhleliwe emndenini wakaDube nowakaDlamini. Amen. Bazalwane siyabonga kakhulu like lathi izwi lenkosi okuboshwe emhlabeni kuboshiwe nasezulwini. Lathi okukhululiwe emhlabeni kukhululiwe nasezulwini. Ngamanye amagama bazalwane sizokwakha la umshado walabashadikazi ukuthi bahlalisane kahle emzini wabo. Amen. Izwi lenkosi ke mkhwenyana ngithanda ukubheka nje kuwe kakhulu ngoba angifuni lesiporo silahleke. Izaga 18 uverse 22 kuphela. Ofumana umfazi uthola okuhle uzuzile isisa kuJehova. Amen. Bazalwane mkhwenyana wami nansi indaba enkulu la. Lento yokuthola umuntu ozohlala naye bazalwane into enzima kakhulu. Kakhulukazi einsukwini zanamhlanje la sibona khona kwenzeka zonke izinto esasingazi ukuthi zingenzeka kodwa siyayibona. Kwesinye isikhathi laba abadala ngibone noBishop ujele la angangifakazela bazalwane. Uwe uzwe laba bavelele emakhaya uzobetha ogogo sazalwa nabanye sakhula nabanye kusho ukuthi siyofa nabanye. Amen bazalwane. Lento isho ukuthi kukhona kwesisikhathi uthi usuyazazi izinto zonke kodwa kube nento ekubhidayo nje nawe uthi uyazi. Manje ke sizothi ke mkhwenyana uzwe kahle ke la mkhwenyana you are going to take a leadership role namhlanje. Amen. Ayiwashuba ke mkhwenyana. You are going to take a leadership role. Lento ye leadership bazalwane ingozi enkulu. Abantu baphethe leadership kodwa ba remote. Amen. Ngamanye amagama mawuganwa awu remote uwe o remotayo. Amen. Lithizwe ke mkhwenyana umuntu ofumene umfazi uzuzokuhle impela dwebela kuJehova. Amen. Uma uzothola inkosikazi. Amen. Uzifunela wena ngoba izwi lokuqala lithi akukuhle indoda ubihlale yodwa. uNkulunkulu uzoyenzela umsizo njengawe. Manje kusho ukuthi wena uyibonele nje ukuthi usukele eZululand wahamba mfoka sibakhulu. Haleluya. Ake nishayele inyamazana izandla bazalwane. Wahamba mfoka sibakhulu. Wahamba. What my fear what ngqi? Ya minyamazana usibona isilwane esihamba kahle sithi. Haleluya. Wathi no hayi angisahambi. Wathi sengimile. Lalela ke nyamazane lolo phawu elibona uDlamini hamba uyolenza phambili. Haleluya. And lolo phawu yenza sure ukuthi umndeni wakaDlamini uyazincoma ngendodana yawo ukuthi no uthola uphawu la ngempela. Manje ke mkhwenyana lithi uzuzumusa. Lento yogano umusa abantu bayakhwebhana emshadweni. Bashadile bayakhwebhana that is why mawuthi uyalalela awuthi ngihambe kancane. Khona bezongibona nabashadile. Uthi uyalalela unzu umuntu mayithi ufuna ukushada ufuna ukushada thina sifuna ukuphuma. Hallelujah. Inkinga ilokukhwebhana ushade without understanding ukuthi what is a marriage. Ushade ngoba ebona abanye beshada. Wanga understand ukuthi yini. Hallelujah. Now le couple le ifikile saxoxa sathi yini umshado. Umshado kuyinto kaJehova yena yedwa ngoba uyo wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Amen. Now ke baba Dlamini uyongisiza. Ngikutshelile wena ngithi sikhulumile sobabili. Singayikhulumi la kodwa uzophatha kahle lenkosikazi. Lalela ke nyamazana. uDlamini uma enyakaza ebusuku ethi ucabanga umthandazo wangakubo ayishobisa mfoka Mthembu. Ethi uDlamini ucabanga umthandazo wangakubo ethi ucabanga isangoma sangakubo ethi ucabanga inyanga yangakubo bese uyashunqa nyamazana. Bese uyashunqa ngoba wena usilwane senyamazana. Ngamanye amagama
ayisekho inyanga engena kwaDlamini, akasekho umthandazo ongena kwaDlamini, ayisekho isangoma esingena kwaDlamini, ngoba wena ungenile. Haleluya bazalwane. Bazalwane, ngiyazi ukuthi siphila singabantu futhi we are traditionally siyawakhonza amasiko, kodwa sometimes indaba yenyanga nesangoma kuthi angivusa uShaka Zulu. Ngoba isangoma masikambe nje amanga sibakhulu awubheke nje udade wethu. Sithi hayi awusaphilile kahle ukuthi usisi akazwani nomakoti. Hawu bazalwane. Masingoba ngeke akugane wakini. Amen bazalwane. So le ndaba le yokuthi uyolungisa umshado wakho ngesangoma noma ngenyanga noma ngomthandazi i-wrong bazalwane. Haleluya. Nawe ozoshada lungisa le ndaba. Ngoba akushadelwa izinto emshadweni. Kushadela ukuthi siyathandana. Bese kuthi ukuthandana kube nomphumela wezinto esizoyithola ke emshadweni. Ngoba uma singene ngokungathandani sifuna izinto ezithelo zomshado kuba neproblem. Amen bazalwane. Abantu bangena nje behambaze bethandana bobabili, bengenalutho, bengenamoto, behamba ngenyawo, bengenankinga, bese bezuza izithelo zomshado ngoba bethandana. Haleluya bazalwane. So babu Dlamini, nanko umlayezo ophelele. Uphelele lo mlayezo. You don't compromise ngumkakho. Amen. Umkakho lo ukhethele wena. Uwo wenze ukuthi lo suku lube khona. Ngoba yena bengalinda nje ikhona nale ngoma eculwa intombi zakithi noma insizwa intombi kodwa sithi yongithola ngibloma emlanjeni. Zibloma lishoni la ngakuse ziblomile emlanjeni. Ngoba